Banayo into yokuxabana ikakhulukazi le mculweni. Kuyenzeka phela ukuthi njengoba usho nje ukuthi omkhaya banazo, kuyakhona ukuthi kuvele lokho okuvelayo, kodwa ke nensizwa mayehla ibheke ezansi, kumele mayifika ezansi ikhuphuke yodwa, uyabona. Manje sike sithi masehla sezansi, mase ngibuya ngedwa futhi phinde kube inkinga. Kanti uma ngibuya ezansi kumele ngibuye nayo, ngisho ukuthi ungishayile. Naye uyangikhuthaza manje. Ningagadla kuphelela phansi. Hayi, ningayi bafowethu, ningayi kolwela ey'ndishini. Abafowethu sebelwela ey'ndishini manje, uzwe kuthiwa endishini kwabani, indishi ihambe kanjani njani njani. Yabona? Abanye omkhaya labo, kodwa-ke enye indaba leyo yabanye abantu, yangelinye ilanga kwenye indawo. Kuyenzeka, kuyenzeka. Kodwa nje kubalulekile nakuthi yabona uma ngabe uwumculi mhlawumbe kubalulekile ukuhlonipha nokuzazi nokuzethemba nje kakhulukazi. Ya, kubalulekile ukuzethemba. Ikakhulukazi thina njengabafana abasakhulayo. Kuhle ukuthi enye into ubuye uyibheke, uyibheke, uyibhekele ne-future ukuthi okay. Phuzwini lokuthi abantu banokuthi ukuthi ozukezwayo bathole mhlambe elinye iqembu elibukeka libhekisa amagabelo ngakubona, noma kuzwakala kukubi, kodwa abanye abantu banokuthi leyo nto iyakhuphulana. Kunjani umdlalo onjalo, ningawuvumela noma? Cha, uyabona, ngoba kukhona insizwa ezingabuya zinithande zithi kunjani la. Kufanele ukuthi uma uyinsizwa ubuye ubuveze phela umfana bakho ukuthi ngumfana. Uma uthi uyabheka lapha emculweni akusafani ekuqaleni, singabafanyana abancane besiqhathwa silwe le emadlelweni, kodwa ma behamba laba abasiqhathayo sisale sibe right. Lapha emculweni ungaxabana nomuntu ubanga into engekho, kugcine kube yinto ekhulayo leyo, uyabona? Kanti futhi kunzima ukuthi kufike umuntu ezogadla kuwe, afike athi a e i o u, uzomphendula ukuthi a e i o u, kumele ngithini kuye? Ugadlile. Kumele ngimyeke lo muntu loyo, akenzi lutho. Akekho lo muntu serious, loyo. akekho Angeke serious. ukuthi ngabe ngiye e-studio, ngifike e-studio ngithi a e i o u, ukuthi angithini mina, ngithi ma anjalo anjalo. Okusho ukuthi umbhemu nangabe nje ezifaka, akazifake zizwakale. Akayifake izwakale. Uma ngibuya lapha ngikhuphuka naye, ngize kanje, uma ngifike evikeni ngithi ngishayile, naye athi ungishayile, uyabona. Ngifike ngimncome ngithi hayi insizwa ke wayifaka mani, uyabona. Manje uma ngizobuya ngedwa futhi, hayi ngiphinde ngehle noba Umfana kushaya ubuzi lo mfana ungishaya, kodwa manje kwayena uyadiyazela. Hayi mana. Mfana naye akakholwa. Ya, naye mana. Akakholwa naye.